Sanibona nonke bakwethu. uDlamini okhulumayo, ubaba wengane ezilimele eyodwa yadlula la eHomi eThekwini. Cela ukuthi ngiqale ngokuthi ngibonge isupport engiyitholayo. Ngiyabonga kakhulu eSouth Africa kuwo wonke umuntu okhala kanye nami nongilekelelayo ekulweni ukuthi ngithole ubulungiswa for ingane zami. Ngiyabonga kakhulu bakwethu. Ngiyabonga. Izandla zidlula ikhanda. Then ngesimo sala eHomi ukuthi kwenzakalani, kunzima, kunokusabiseka, zonke lezo zinto njengoba ngiziveza nizibona. Okunye okubuhlungu kakhulu, abazali bengane ezazidlala nezingane zami bayafisa ukuthi bakhulume, bayafisa ukuthi bafakaze. Abanye babo babe khona bengilekelela ngikhipha ingane zami emgodini. Even nabanye abahlali abakhona la abangenazo izingane bayafisa ukukhuluma kepha bayasaba. Abakwazi nokuthi babonakale besondela kumina nokuthi bazongibona nje ukuthi bazokhalisana nami ngoba bagadiwe. iHomi ikhipha ama-spies, inama-agent aswenkayo angayigqoki i-uniform, ahlala asengaphakathi khona le building agada abantu. So kunobungozi for wonke umuntu ola ngaphakathi ngoba abazi kuzokwenzakalani uma bekhuluma. Okunye okwenziwa iHomi ngaphandle kokusabisa abantu, abazali sebe-approachiwe akade bedlala nezingane zami, abanezingane ekade zidlala nezingane zami. Ba-approachwa, ba-offerishwa i-counseling. Kodwa mina njengomzali olinyalwele akuqaliwe ngami ukuthi ngi-approachwe ngendlela e-right, ngi-offerishwe usizo, ngi-offerishwe i-counseling. Akekho noyedwa osaqhamukile wakule nkampani le noma kubaphathi bale bhilidi. Okubuhlungu bakhipha ne-statement, baqamba amanga, bathi sebebonene nomndeni, bayalikhipha usizo kwanje. Konke lokho akuyenzeki. Akekho nomuntu oyedwa engimaziyo wase-Home Office. Abantu engibaziyo base-Home yilaba abangabasebenzi abasebenza kuleli bhilidi. Ibona kuphela engibaziyo. Ebaphathini babo angazi obani abaphathi, akazi nje baxhumane nathi. Into abayenzayo sebengisendela uWhatsApp, bathi kumina sicela ukulekelela ngomncwabo, sicela ukulekelela lapho singalekelela khona. Umsendela kanjani umzali wengane elimele uWhatsApp? Umsendela kanjani umuntu oshonelwe uWhatsApp? Ungani ungaveli uzokhuluma naye, ukhombisa ubuntu, uhlale phansi, usho ukuthi indlela eyaphambili njengamanje sibona ukuthi senze kanje ukulungisa lesi simo. Kunalokho basenda uWhatsApp. Uma nguphendula uWhatsApp ngibuza ubani, ithini i-address yakho, awuphendulwa futhi. WhatsApp nje oqhamuka undiza as ukuthi uqhamuka eHomi, bathi bayi-Home management. Umsendela kanjani umzali uWhatsApp esesimeni esikanje? Kungani ungaveli uzokhuluma naye? Kuphelile u7 days akaze kuvele ngisho umuntu oyedwa. Even nasesibhedlela kwafika abazali bengane ezadlala nezingane zami. Abase-Home azange baqhamuke. Ngokusho komunye umzali owayekhona owasala ngemumva emva kokuthi mina sengiphuthumise izingane esibhedlela, abase-Home bafika bathi bazobona ama-lift. So bachuza ukubona ama-lift, bacishe nobufakazi okunokuthi bakhethe ukusindisa impilo yezingane ezilimale ngobudedengu babo.
yilokho ke okungikhalisa kakhulu. As much as kufanele ukuthi umuntu azile kube njani, kodwa ukulwela ubulungisa beingane zami angeke ngiyeke. Angeke ngiyeke ukulwela ubulungisa beingane zami ngoba kunobugebengu obukhulu njengoba ngichaza, abantu bayasatshiswa. Ngesikhathi sekufike u-detective omkhulu la wala eKZN emva kwensukwana esezoqoqa ubufakazi, wabuza kumina wathi bakhona yini abantu obaziyo abangafakaza. Ngamtshela ubaba ngathi bakhona abantu detective abangafakaza kodwa bayasaba. Ngazi ngamfonela omunye umzali ngathi kukhona udetective la ucela ukukhuluma nawe. Wathi kumina, mfowethu, ngiyafisa ukukusiza kepha ngiyasaba ngendlela isimo esiyisona kuleli bhilidi. Ngiyasaba, angeke ngikwazi. Kuzomela ngisiwe endaweni ephephile, noma ngikhuluma izwi lami lishintshwe kungazwakala ukuthi mina. Futhi uma niqopha ivideo nenze sure ukuthi ubuso bami nibuvezi. Usho kanjalo nje sikhona la ebuilding sinomseshi. Ngamtshela umseshi ukuthi uyazwela ke ukuthi uthini ngoba ubhuti ngamfaka ku loudspeaker. Ngathi uyazwela ukuthi uthini, akuphephile for abantu la bayasatshiswa, akufanele bakhulume. Ngaleso sikhathi kwakukhona amadoda adonsela ku4 noma ku5 asehome, amanye ehlomile phambi kwakhe umseshi emile. Umseshi mayikuphuka eyothatha ufakazi ayamlandela. Enye yazi yam-approach umseshi imbuza ukuthi wenzani. Wathi umseshi, ndoda, samaphoyisa angeke usibuze ukuthi senzani, uyabona senzani, futhi asiyidingi imvume yakho. Eqhubeka lo mfowethu lo othunyelwe ihome ebuza ukuthi imvume niyithole kubani. Wathi umseshi, asiyidingi imvume, siyasebenza la, uyazi kwenzakaleni, ungasibuzi lo mbuzo. So babegqoka into ezimnyama bonke nje, yilento esiyenziwa ihome. So banama undercover agents angayigqoka iuniform okufaka abantu engcupheni engozini. Usira kumele uyibhekelele lokho ngoba iboss security nehome kumele babe held accountable for lento leyo abayenzayo. Abakwazi ukuthi babe nama undercover agent ebuilding agadi abantu ukuthi bangavezi ubufakazi. So usira namaphoyisa kusafuneka uhlale phansi ubhekisise lento futhi ukuthi kwenzakalani kahle kahle la ngehome, kwenzakalani kahle kahle ngale boss security, ukuthi ngampela le nkampani yama security isemthethweni yini, iyayilandela yini indlela. Ngoba i-security kufanele ligqoke i-name tag ene-sticker la, i-name tag ebhala usira, enosira number negama labo. Abakwazi ukuthi babe nama undercover agent ebuilding ngaphakathi, abantu abangayigqoki uniform. Ingozi enkulu leyo, akukho emthethweni. So isimo ke lesi engibhekene naso ngoba ngisho ngiphuma ebuilding ngikadiwe, abanye mhlawumbe bangilandela ngazi, kodwa nje isimo sibucayi. Kodwa ke angeke ngiyeke ukulwela ingane zami. Lempi engibhekene nayo inzima, kodwa ngiyathemba ukuthi ubulungiswa ngizobuthola. Ngiyabonga kakhulu. Ngenze ukuthi uyayibuza ukuthi bekade kwenzeka njani ngesimo sabhoti. Sike sabika ngodaba oluthi alube nje ekseni kwawukuthi ke abanye mhlawumbe bazothi abalibonanga. Cha, angangimoshela isikhathi sakho mntana sekhaya. Nayi ke ivideo la khona ubhuti echaza ukuthi kahle kahle kwenzakaleni ngeingane zakhe. Ivideo le elandelayo ungakhohlwa ukulike, usubscribe, wenze sure ukuthi uyayilinda ivideo ziphele bese uyakhomenta mayelana nalolu daba. Africa my continent, Africa my home. Se Africa la we South Africa, seKwaZulu seThekwini. Sekabeni yeTheku la. Lo uField Street lo. 375, number 375 uField Street. Udaba esihamba ngalo lubucayi, lubi, lubuhlungu. Yeah, udaba nje olubi kakhulu. Mhlambe ke ngalena kokuchitha isikhathi zovele hlale phezulu udaba. Into eyenzekela uthe ngomgqibelo bekumhla ka18 ntambama. Lensizwa le ihlala khona la ngokuchaza kwayo yakwaDlamini Sibongo futhi usenenyanga ihlala mhlawumbe inyanga zithathu.
into eyenzekile la umonakalo ukuthi ama-lift awasebenzi. Uma engasebenzi ama-lift ibingekho into ethi ama-lift awasebenzi. Inkulumo isho njalo ithi ibingekho into ezothi ama-lift awasebenzi noma ngabe ibikhona kodwa ngoba bekuzingane bengeke ikwazi ukuyibona nokuthi zifunde ukuthi ke i-lift ayisebenzi. Kodwa mhlambe ngalena ke kwanda ngomlomo njengembenge asikubeke ekutheni bekuku-4th floor la ingane efike zathinta khona umnyango we-lift wavuleka kanti akukhulu ukuthi lapha mzazi okhalakathela la phansi. Iy'ngane zakhe zimbili zingamawele lezi ngane umfana nentombazane zawusacazeka phansi okumgcine okuphethe ngokuthi enye ingane yaphangalala enye ingane ke yasinda. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ise-ICU kodlamini tshela abantu base-Afrika abantu base-South Africa abantu baseThekwini namaphethelo kwenzekile basengithe ukuyendlala ngokungibekela kwenzakalani mfowethu. Ngiyabonga ithuba ukuthi ufike babumhleli nokuthi ubekezele lesi simo sekuba khona siqalaziseka futhi osibonayo ukuthi sinzima. Ukulimala ngengane zami zilimala ngomhla ka-18 kuMgqibelo ntambama. Ngithe ngisendlini nje ngoba bezidlala nezinye kungqonqoza abangani bazo bathi abangani bethu sebewile mina bawephi bathi bawele emgodini. Ngiyaqala ukuthi awukho umgodi la ngithi hayi ayengigijima ningibonise ngilapha. Mangiqhamuka zikhomba i-lift lapha e-4th floor. I-lift mangiqhamuka ivele ivalekile. Uma ngiya kuyona nami ngiya ngamandla ngoba ngifuna ukubona phela la bekhomba khona. Ngithi mangithi ngicishe ngiyaphonseka umnyango uyaketuka kanje and kumnyama lapha phansi ngobheka umgodi. So ngisuka ngehle ngejubane ngishone ezasi. Uma ngifike ezasi le ndawo le sebeyivale ngebhodi njengamanje. Khona leli bhodi eselifakiwe akusabonakala ukuthi yenzeke kuphi kahle kahle noma ukuthi ibinjani. So uma ngivula lapho ngiphusha ngithi ngiyasibona isikiphe esimhlophe phansi umfana wami ukuthi shuthi uyena lo lele phansi. Intombazane yona ayibonakali ngoba kumnyama shuthi. Ngiyaxhuma ngiyangena phakathi lapho umakoti wami useyamemeza nabantu sebeyehla bayaphuma. Ngiphakathi bafika abanye bafethu wangena omunye umfowethu naye angilekelele kube khona abaphushayo lesivalo ukuthi ukukhanya kancane ngoba kukhona ugesi. Khanyisa ngethoshi ngiqale ngitakule umfana ngimkhiphe ngilekelele umfowethu angimukezele ngimbeke phezulu ngiphinde ngibuyele ngothatha intombazane. Bebelimele kakhulu ngoba umfana ikhanda beliqhumile la ngemumva. Mancabanga mhlawumbe ubuchopho bakhe kube kunokumhloshana lesandleni bakhe. Amehlo phuma igazi, amakhala aphuma igazi, amadlebe. Nengalo iqhoshe ngenye indlela nje ithambo engajwayelekile kusabeka ngisho ubheka. Intombazane yona ibiphefumula ke yona umfana ubengaphefumuli qobo. Intombazane ibiphefumula ngamandla ubona ngazuthi uma uyanqamuka uma udonsa. Igazi liyaphuma emakhaleni liyephuma endlebeni eyodwa nasemlomeni futhi beliphuma. Hayi nala futhi engalweni ubopha nje kakhulu. Kube khona imoto ebeyilayo omunye umfowethu sicele kuyena ngoba manje ufonile i-ambulance kwangasekho. Sicela ukuthi siyacela usiphuthumisele avuma umfowethu lo singene nomkami siphuthume esibhedlela. Athi ngithi masifika cha ngenqamba manga basimukele ngokukhulu ukushesha. Saseke sisala ngaphandle ngoba ufuna ngene odokotela nonesi bodwa. Babaxilonga emva kwesikhashana base bephuma mhlambe mengenala iphutha beku 30 minutes. Bathi umfana kasekho uvele efike engasekho. Intombazane yona isesimene esicayi kakhulu. Ayiphaphami futhi ikukhoma. Isimo senzeke kanjalo ke. Yo, sahlala umgqibelo wonke ke esibhedlela. Size sabuye ekseni ngo5 ka. Sesibuyela futhi ukuthi sizogeza bese ngidlule futhi ngiyemaphoyiseni. Awunikeze umuntu le number 375 Smith Street yini igama le flat? Ise home flat u375 ku field. Ila kuma khona amatekisi ase morning side noma Musgrave. Musgrave, yeah. Yes. Awuhlehle ekhaya kuphi ekhaya? Ekhaya ise Hawick. Ngudlule eMaritzburg khona idolobha elincane eHawick. Indawo ikwahaza ngasempophomeni so isendaweni yasemakhaya.
cabanga ukuthi Africa my continent inezwele mhlambe ke okunye umuntu angabuza abaphathi bebhilidi senike nahlangana nabo bathini yini enzekalayo abaphathi bebhilidi abakazi baxhumane nami njengomndeni ukuthi bazongikhalisa ngendlela efanele umuntu engingaxhumana naye oyedwa anganoma igama ngilibalule noma ngingalibaluli ngalibalule oyimanager uyangifonela uthi uyimanager yakabombo ngisesibhedlela ngaleso sikhathi uma ngilibamba ucingo athi zinjani ingane sesizwile ngesigameko esenzekile ngithi mina eyodwa isiphangalela isekho intombazane sesimini sibucayi kakhulu bese athi kumina uma kukhona okudingayo esho ngesingisi if you need anything you must call us kulokuphela kocingo lolwanqamulo kwakuyisebusuku ke lapho emva ukuthi sifikile ke ekseni ngibise ngimfonele mina ngoba phela inamba yakhe ngiyithathile akasabuyeli ke manje kumina ngiyamfonela ngithi ndoda yiziphi inqumo enizithathayo noma izinyathelo enizithathayo ukuthi nilungise lesi simo nikhulume nathi mhlawumbe siyumndeni athi kukhona esikwenzayo uhambe isikhathi uhamba njalo usuku ngibhize futhi ngehla ngenyuka ngiye emaphoyiseni sengibuya nalapha emoshari sengothatha istatement namaphoyisa lapha ade ngidile isonto ekseni ngithi mina ngoba ngathi awucacisi ukuthi kwenzakalani ngicela ningibonise ifootage ninawo amakhamera ngicela ukubona ukuthi ingane zami zilimale kanjani athi siyakulungisa lokho kube ukuphela futhi ukukhuluma nami uhambe ekuthenini ukuze ukuthi ngilongu ngimcindezela ngimlandelela ngithi ngifuna ukubona ingane kwenzakalani lapho sokumsombuluko kwenzakalani na nalapho agcine enginike i-address i-address anginika yona i-address wrong akuyona i-head office athi office lethu leli benginike i-address unginika lapha e-Morningside ku-problem keys emgaqweni lapho inkampani egada lamakhamera lapho i-Boss Security uma ngifika khona amandiya u2 naye bangihlalise phasi bathi sisizwile ngesigameko siyakhalisana nawo aphinde into yade ishe efonini futhi emva kwaloko athi ikuphi mhlambe esingakusiza ngakho ngithi mina bona njengamanje lo mbuzo oshoyo uthi ikuphi ongangisiza ngakho awukho right ngoba kumele nganifikile kumina anifikile usuku lonke lapho umsombuluko u4 ntambama anifikile usuku lonke akekho ukhuluma nani kumina kusukela ngomgqibelo yisonto umsombuluko uthulekile inkampani yena nisho lutho ngicela ninginike footage ukuze ngiye naye emaphoyiseni athi cha ngeke sikunike footage imigomo iyala wena buya nomseshi ngithe ngiyamfonela umseshi lapho cha angimtholi ngize ngicine sengifonela umseshi oyijunior naye owafika lapha emoshari naye ahluleke ethi uyabanxenxa ukuthi abanginiki footage kodwa umseshi ophethe icala cha agcine engafikanga okukubalula ukuthi ngomsombuluko ekseni ngaya kumseshi oyiphethe icala iphethe case number enganginikwe ntambama ngesonto emva kokuthi kade ngisemoshari mangifika kumseshi ngiyamnika icase number uyalithatha idokodo uma ilivula istatement engisithathe emoshari asikho bese athi kumina Dlamini statement asikho usithathile yini naye emoshari ngithi mina yebo ngisithathile ngize ngasayina futhi umuntu owufakazi usisi osebenza khona lapha emoshari reception athi ayi ngoba sikho asiqale phasi sinye bese kungiphathe kabana lokho ngithi mina kodwa mseshi ngoba bengisithathile nje siphi lesi esi-original sokuqala athi sasisiqhubeka ngoba isimo sikanje hayi ngisithathe sonke istatement ngize ngiqede yebo so lapho kwakuyikhathi zasekuseni bese athi umseshi sekufanele kufike la ukuthi phela asuke azobona la kwenzeke khona isigameko athi kumina ngiyaxolisa imoto azikho sesherisha imoto siyabaseshi imoto esiyisebenzisayo engiyisebenzisayo isathathwa omunye umseshi uye eDurban North uzothi mayibuya ngikufonele usondele ngasendlini ngize lapho ngizoyithatha futhi ngizobona ukuthi isigameko senzeke kanjani angangifonela umseshi kwazi kwashaya u2 impela hlanhla leyo ngoba umngami yena wengayanga esibhedlela ngoba mina ngangisesibhedlela sekushaya u2
umseshi kanti yena usefikile vele la engazange akasazise uthuka esehlangana nanomngami umngami uyamonto hayi iphoyisa leli then uyakhuluma naye uyambonisa ukuthi kwenzeke kanje but phezu kwaloko baba kade kwenzekile konke lokho-ke amaphoyisa athatha isikhathi ukufika la asefika ngolwesithathu ukuzofaka la ma-tape lawo amaphoyisa so ngigqibelo yisonto ngisombuluko ulwesibili amaphoyisa azangafika laba bale flat babhizi bayaklina babhizi bayavala igazi lakusulwa ngisho icathulo zengane zami angizazi uma zakhishwe emgodini noma kwenzakalani angazi bagijima bavala benza yonke into bakucisha ubufakazi nayo inkinga edala ukuthi ngize ngigcine sengidinga nosizo kuwena ukuthi abantu bazi ukuthi ngibhekene nasimo sini kwenzakalani ngoba nomthetho ngathi uyangijileya kancane awuyidlali indima yawo ngendlela efanele. Utheko ingane zakho inyanga-ke zina 7 bekuzoba nje ibirthday yabo ngale sonto leli loqala ngomhla ka-27 bebezoba na-8 ya Africa my continent mhlambe-ke abantu abafuna ukubamba ngoba uyazi ukuthi sisebenza ngokuthi ubuntu uyibone sebugijimisa kakhulu mhlambe-ke unganikeza abantu inamba yakho banikeze i-account number banikeze inamba yocingo ubanikeze ne-account number yakho kwenza ukuthi-ke ofisa ukubamba ngoba lesi simo lesi singaphezulu kokwenza singaphezulu kokucabanga singaphezulu kwa yonke into ingane zakho zombili amawele akho avele ushona ngibuya khona lapha phezulu isimo akukho la abeyizobambeka khona ngoba kusho ukuthi i-lift ngathi yastaka phezulu so la ngena khona iy'ngane funa vele isuke e-4th floor zize straight on the ground so isona simo esinaso awubanikeza abantu inamba yakho baba inombolo yami yocingo u-064 617 8056 ngiphinde u-064 yes 617 8056 i-account yona yes uCapitec Bank yes and i-account number cileni ngibekezelele u-129 yes 97 yes 55575 ngiphinde u-129 yes 97 yes 55575 niyalwazi-ke udaba ayibambe ekhona ubuntu umphako ongaboli fihla ihlazo lwamakhelwane akho yona ashune esihamba ngawo-ke mase kunezimo ey'njengalezi wonke umuntu seduze ukude ozaziyo ukuthi engabamba akudingi futhi ukuthi uzube namandla angakanani lokho ongakwazi ukuthi ukubambe ukufake kwi-akhawunti yomfowethu ukuze akwazi ukuthi kube khona nama-movement akhona akwazi nokuhlela ukuthi iy'ngane zakhe uyibeka kanjani enye ngoba kufuneka uyibeka enye uthola ukuthi lena enye isese-ICU asazi isimo sayo njengoba sekuyikhoma nje asiyazi into yakhona ukuthi ithini kodwa-ke ngithanda ukukhombise kancane nje la ukuthi into yakhona ithini siyaxolisa nduna sikhombisa nje kancane ukuthi into yala ithini nansi into yala into njengoba echaza ukuthi lapha bekuvele kunje uthola ukuthi kunje phezulu uma uphusha ngesandla kuvele kuvuleke uthi uyafika phansi ayikho insimbi ekhona kusho ukuthi i-lift ingabe yastaka phezulu iy'ngane-ke isuka e-4th floor zize la phansi ilapho kwenzeke khona-ke indawo yesigameko la isibhecongo 375 uField Street lo ngamagama amadala kwakuField Street igama le-flat inteni imahomi yebo iflat libizwa ngehomi home noma i-homi lifestyle maliphelele oh yes maningi lama-flat agcwele idolobha nje acelithe yebo amanye ahlala iy'ngane zesikole amanye ahlala imndeni amanye axubile ya ekufikeni kwethu-ke la umoya buthi ushintshile sibe nama-hiccups amaningi ukuthi singene la ukungena kwakhona sekumdonsiswano sekunezinto ey'ningi obonayo ukuthi ngathi imoya iphakeme ayiseyona lento ukuthi-ke lo ulinyalelwe laba abahlala la kufanele bemlekelele ngendlela le ezokwenza ukuthi-ke akwazi ukwenza yonke into ngendlela afisa ukuyenza ngayo isimo sakhona nje asisekho right kahle
ngoba esho ukuthi ne-management ayikho eduzane kwenza kube nzima khona iy'nsizwa beyisebenza la nazo zabuyeke zathi ukuqhela ngoba nakho kunalesi simo nje isimo sakho besingekho right kodwa-ke lilodwa lithi ayibambe khona silekelele le nsizwa ikwazi ukuyobeka ingane yayo bese-ke emva kwalokho sibuke ukuthi lesi sibhedlela bese ifunda ngithi yebo besifunda e-Overport Primary. Overport Primary. Yebo. Yes. Ifunda grade ba? Basic grade 1. Grade 1. Yebo. Yeah. Africa my continent anginawo amade okubalekile nje asibambeni sibambe sonke silekelele ngayo yonke indlela ukuze into kancane engathuba amanxeba angeke ngoba ingane zakhe ihambe kabuhlungu into yothatha isikhathi kodwa okungamlekelela ukuthi kuthobeka amanxeba ukuthi masingabamba sonke ngabe sibamba ngemiyalezo ngabe sibamba ngokuthenga ngabe sibamba noma yiphi indlela esibamba ngayo kuyokwenza ukuthi athole imfudumalo kuthina singama South African noma singama African ngiyalwazi ukuthi aba lento yobuntu into yethu. I thank you.